uDisemba inyanga yami ngiyithanda kakhulu ngoba kule nyanga kuzalwa uStetelegu. Ake ngibingelele umbukelo lapho ngasekhaya ubingelele uStetelegu intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zeGudu phela. Ngikubingelela uMkhomo kwiStetelegu Media uhlelo ingonyuluka. Namhlanje sithatha uhambo sibheke kwaMakhutha la sibhalele khona umuzi oTheteleka nami intokazi uyazi ukuthi konakale ekhaya futhi ningenza kanjani ukuze sigcine sikwazi ukulekeleleka okho ukuthi ungasayindawo usho njengami uthi asambe mbukeli. Namhlanje ingakho ke baba sobona lentombazane yakwaNdlovu iphambi kwakho nje. Samba eKhakuseMelmoti kodwa ke ngokomsebenzi ngiseThekwini. Isizathu ukuthi ngibe lapha nalamadoda engingawaboni ingoba ngingowesifazane ohambele indaweni ezahlukahlukene. Izwe libika ukuthi sengingahamba ngedwa ngiya endaweni ezahlukahlukene ngiyohlangana nabantu engingabazi. Ngiwumuntu owakhishelwa ukuthi uma inkinga emndenini seziwuhlule noma sekukhona inkinga esiyenza ukuthi bengaboni ngasolinye ngelinye lamalanga ngoba siyodingana, akuphuma umuntu ofana noStetelegu ekeyozwa njengomuntu wesithathu phakathi kwalabo bantu abasuke benenkinga ukuthi inkinga iqalephi futhi angeke yini kusalungiseka ukuze kusasa siyogcina sikwazi ukuphilisana. So kunodaba ke esibikeliwe ngabantu balayikhaya noma ngisho ukuthi oluthinta ubaba oselugcina lwenza ukuthi nibone lo muntu eningamazi ofana nami, okufisa ukuthi ke silidingide sibone ukuthi ayikho yini enye into esingalungiseka kuleyo nkinga ekhona ekhaya, noma kungenzeka kanjani ukuze sigcine kwazi ukuthi kuphume isombululo esizogculisa umuntu futhi esinokuthula. Ngoba eqinisweni lilonke singebone ngasolinye namhlanje kakhulukazi masiwumndeni kodwa kusasa sodingana. So ingakho ke kukhona umuntu ofana nami le yanto ke ngicela ningayixwayi akuvumelekile ukuthi ngikhulume ingekho ngoba mina ngiwumuntu ongenela ikhaya engasubaba athi nje le yantombazane yafika yangishaya izofika ingibuza inkantolo uma ngifika imantshi ithi Stetelegu wawukhona yini emzini ukuthi ngosikhathi esukuthi ngosuku lokuthi impendulo iyodwa yebo Nkosi yenkantolo ngangikhona. Ubaba ubeka isikhalazo sokuthi wamenza ukuthi ngoba vele ngangikhona amaningi amathuba ukuthi ngabe ngakwenza lokho ngoba sekubika umuntu othi ngimfikele ekhaya lakhe ngase ngiyamlimaza. So iyona ke sithi ke akaphephe ubaba kimi nama ngiphephe kuyena kungabe bikho kusasa sothi mase siphumile egateini bese sikusho ngendlela okungenzekanga ngayo. Izosicinela nobufakazi bokuthi sikukhulume namhlanje angeke kusashintsha kusasa. Yingakho ke nibona kukhona le yanto bese kukhona laba bantu. Sengicabanga ukuthi ke sesingaqala ke singene odabeni namhlanje ukuyilo esize ngalo. Yebo. njoba ubhuti epheshe ehlutha manje. Yebo. Ushusha wena ayithi. Cha, nene siniveze ngoba nina baba nicela ukuthi ngicela nizolalela udaba lwabantu abathile. So asikwazi ukuthi sesingase sinifake enkingeni enganidingi kodwa ningi abantu abanjani abazolalela isikhulile sibadala. Injalo. So angeke kuze kwenzeke lokho. Ingakho ibheke ngapha ngoba niyindlela yethu. Okay, mfethu njengoba kuwe umuntu osibikelela udaba walubika engekho baba. Akulubike ke manje sebekhona nabo baba nobaba ekhona. Makukhona la engizokumisa khona ngibuze khona uzobe ungiphendula. Mangikubuza umbuzo ngicela ukuthi ungawunkanti umbuzo umbuzo nje ungiphendule straight. Sihlale nje iqinisweni singalibalekeli. Makukhona la kuphambukeke khona yebo kwaphambukeka ngenza ukuthi silungiseni khona ngoba ngeke silungise lenkinga uma kuukuthi sizoyimbambatha noma sizofuna ukwakha into ibe enye into yesiko. Igama Stetelegu ngicanga sichazele ngumuza kaMthini. Yebo. Ukufika kwami la ekhaya ngifike nomama nokhokho. Okay. Ngisamncane. Bambi isikhathi uma benokhokho bathenga indawo le engana. Okay. Ino 2 room. Okay. U2 room ufulelwe
unayo nje yonke kuyindlu iphelele. Hayi kuhamba isikhathi shuthi bakhulume ugogo nomkhulu ukuthi umkhulu uzodlulisa lwathi ngegama awufucana abese akha amakotishi. Uma yakha amakotishi bazothi mase sikhulile bese beyasikhipha ngoba angeke sikwazi ukwenza izinto la kawena bese beyasikhipha siye endaweni lamanje. Okay. Hayi kusenjalo-ko ugogo washona bonke abazali bami bashona. Kwathi la ngo-2020 ugogo engasekho hayi ngibuye kumkhulu mkhulu sengikhulile manje bengisacela unginikeza indawo kamama athi nomkhulu athi usakhile kuleyo ndawo ufuna 20,000. Okay. Lithi mina akunawo nje mkhulu 20,000 into engihambisa ukuduba la ekhaya ukuthi umkhulu futhi vele uyangicindezela ngoba nakho ngibona ukuthi izinto ayihlangana uzofuna 20,000 userentisa isikhathi esingakanani lapha ngalesi asenje. Hayi ngihambe la hayi ngibuye last year ngoba ngibona ukuthi izinto ayihambi kahle fanele ngizolwela leya ndawo ukuze nami ngikwazi ukuba nekhaya elizokhona. Anazi noma simuzwa so. Oh. Ngibuye la hayi ngihlala ngingane endlini kulo mkhaso engazi ukuthi okama ugogo wangishiya kona ngazi ukuthi okama njengoba sisazodinga nephepha lawo kumkhulu asitshengisa ukuthi ugogo wami. Okay. Yeah. Hayi angishiye ugogo kulo mkhaso lo. Hayi ngihlale nje kusarad yonke. Nivumelene nomkhulu ukuthi ususebenzisa nomxhaso ngaleso sikhathi? Angivumelani nomkhulu ugogo engizwa ngaye. Oh, okay. Ugogo. Okay. Hayi ngoba ngakhishwa ugogo nje wayongifaka la emkhosini. Okay. Hayi ngihlale kuthe nje kuvakashe ingane ngoba indaba isuke lapho makuvakashe ingane abazukulu babo. Hayi ziqala ingane mayifika isihlale nazo sihlale bese sibuza khona umuntu ekuthiwa incika. Oh, okay. Eziphuza incika ngale nje. Ngiqale ngiyitshele ngithi mina likhosi amukela. Musani ukuphuzela lento la endlini. Angidingi. Hayi kube ngathi bayangilalela leso nyanga. Hayi thule kuhambe inyanga ngithi ngiyavula ekamerweni. Hawu sebephindile akusewona ukuthulitho hodwa sewothulitho about 3 hayi vele ngithi ayisengangami le angivele ngilande babo ekhaya umntana azoyibona ayifike kakhulu nazi ingane iziphuza incika manje hayi afika hayi ngalo umkhulu afika ayithethisa ingane ziphume zimlandele zize naye la eThaveni. Okay. Test ngisahleli nje ngale ziyabuya ingane esezongikhona esithi wena ngeke sizwe ngawo umkhulu yasitshela wena khona ekhaya akhona kimi nalo mxhaso lo akubona wanyoko ila engase ngakhipha igama lokuthi avele namahlonga ndlela. Okay, ngesikhathi zisho njalo zithi akukhona ekhaya zisusa lowo msindo noma leyo nkulumo efana naleyo awusakucabanga yini ukuthi ubuyele kumuntu omdala okuwuyo bekade ephume nazo ukuthi nakho umkhulu sengithola sengijijelwa ngamagama abantu ebengade ngithi wozolungisa isimo ngabo ingabe kusayikho yini ukuze abe naye azi naye ukuthi njengamanje sekukhona ungaboni ngasolinye ngoba wena usubacebile? Angicabanganga sesistethelwe ngoba kwakufanele kubuyena umkhulu okhuza lo angabuye nengane ngala eceleni azoyitshela enye into seziyabuya ingane sezingkhona. Okay, ukuze uthole ukuthi yayiphume kanjani leyo nkulumo mina ngokubona kwami wawungaya kuyombikela ukuthi sesijijelana ngamagama afana nalawa ingabe mkhulu kusayikho yini ilawo usukwazi ukuthola khona ukuthi le nkulumo isuke kuphi noma beyivele lezi ingane ziyazi le nkulumo ukuze kungabi nalento ukuthi mhlambe nguyo sefike wayitshela le nkulumo efana nale ngoba angeke size sikwazi ukuthi kona kuphi okwenzeka phakathi kwakho kokubili. Yebo ayambange ngisabuye. Okay, qhubeka. Ngayithulela ngakhetha ukuthi okay into yafika nje emqondweni ukuthi shuthi la ekhaya kahle ivele ngiyakhuluma angivele ngidube yonke into
ngingabe ngisakulanda kwakude ngwavela into ebengihlalele la ekhaya selokhu ahamba ugogo bekuyiplate lokudla phela. Okay. Hayi uma lokhoza lezi zingane lezi kusuka nje khona lapho sisiteteleko hayi bese ngiyabaduka ngingabe ngisangena endlini enkulu ngingabe ngisakuthatha ukudla. Ngilokhu ngena nasenhlizweni nginakho ukuthi umkhulu njengomuntu omdala engisesandleni sakhe uzongibiza ngibuza ukuthi awu yini konakelephi manje. Hayi ngidlule ngicabanga ukuthi almost 2 months ngihlala la ngaphakathi asikhulumisana ngilokhu ngiphuma ngiyagena. Hayi ukuthi ngenye idate ngiwashile la ngaphakathi kuvamise ukubolekwa ama-packs ami. Hayi ngiwashile ngithi mangithi ngiyafika awekho ama-packs abolekwa ugogo lo osebenza la ekhaya. Okay. Hayi ngiye ngale ke ngifike ngimbuze gogo ama-packs awathathanga ngale athi ugogo hayi ama-packs akumina. Bese ngithi mina gogo bengisacela ungiboleka ngoba manje ezami sengiyirintsile sengifuna ukuyineka ngizokunikeza masezomisa. Hayi ngisuka ngijike ngale ekitchen ngithe masengila umkhulu uza ngala. Hayi afika athi yamo sesade sagcina athi yamo ngithi mina yebo mkhulu njalo athi hayi yini uhlukumeza ugogo. Ngithi mina ngimhlukumeza ngaliphi manje ugogo athi ama-packs owafunayo akapha. Ngithi mina ama-packs ami futhi abesethi uyangishaya ngivele ngimvike. Ingane-ke lezi abazukulu ubone ukuthi into ekhulunywa ngempela ingane lezi abazukulu thatha induku yegalofu lokho kunye kuthatha umbazi sengivika ingane ngivika kwayena kumkhulu uyangixosha manje ihamba la ekhaya. Ivele ngangisena nkinga-ke nokuhlala ekhaya ngoba vele sengihlukumezeke kakhulu manje umkhulu into engiyicela ngichazisele yona indaba yalo mxhaso lo nalothu uruma udiliza lapha njengoba esebhodlo zizindlu kanje ngingakusendela ividiyo. Okay, before sifike kuleyo ake sibuze umkhulu ngoba umkhulu ukhona. Asikwazi ukuzwa wena ukhuluma uqede bese kuphela kanjani. Mangazi noma umkhulu ungakufakazela yini konke lokho asekushilo noma kukhona mhlawumbe ingcenyana enye eyehlukile wena onolwazi lwayo ngaphambi kokuba siqhubeke. Konke lokakhuluma usisi kuyiphutha. Lengane ngikhulisile incane ifike noma wayo isasebenza kule firm yamalume. Okay. Sahlala nayo lengane yakhula ngayizama isayifundisa esikoleni yahluleke. Sahlala saze sasuka lapha ngazokwakha. Suka nayo lengane lapho ezansi. Yaze azofika yazohlala lekhaya. Sahlala nayo. Wayitshela futhi ugogo wayo wathi ugogo wayo uyezwa sithi wathi ugogo wayo wathi wabona Musi ungahlukani nalekhaya ngoba ukuphinde emuva ekhaya kuwena akukho etshela le. Hayi sahlala-ke nengane ukhuluma nje ugogo wayo akakasho. Hayi sihlale nayo sihlale kuze ukhuluma wayo lengane asho angcwatshwe futhi afike ubaba kama wakhe esuka lempangeni wakwazi ukufika wayingabi ngayo wabonga futhi ubaba kama wakhe wathi ngiyabonga mkhulu ngoba kwazile ukuphatha lengane yakhe wangibiza futhi. Hayi kwaba kuhle hayi sahlala ngengane thema sesihleli nengane sahlala mpela yasiyaqonga ingane eqonywa khona le egcekeni qonywa omunye usisi behlala lendlu umkhaso wami ushinduna iyazi ngalanda incwadi lapha ezansi ayilanda nomunye usisi wangane incwadi yalendlu iyazi indlu wale. Okay. Hayi siqhubeke sihlale ngibona weshintsha wathi usiyahamba usondezela umsebenzi usondezela emlasi waqebula zonke izinto athatha izinto zakhe wahamba. Ngathi mina uyakwazi na lokho okwenza ukuthi uyaphi na wathi lo yazi wahamba-ke esandleni sami wangabi khona right
ebekade thena ugogo wakhe engakashoni indawo le angafika kungekho yindlu kwakuyindlu nje ewudaka ungekho futhi uthayela phezulu angizange ngibulale ethayela mina ngakha ama-blocks kuphela Okay. abaningi bala bayayazi ngakha ama-blocks ngoba esethini ugwagwa wakhe ethi akha lapha ngoba leya ndawo izozidliwe ngoba kuhlala muntu ngakha-ke kuyona kwathi faka izindlu zokuqashisa kusho ugogo ngayifaka-ke kusho ugogo wakhe ngayifaka umkami lo ngayifaka hhayi sahlala-ke kwamnandi nako-ke sekuzoshona ugogo washona-ke ugogo lo sengishintshela nje esithubeni wasuka ngala wayemlazi ngithe ngizwa esesemlazi sele ekhaya akasekho emesele ekhaya kubo lo useyafona ufonela intombazane ehlala la ekhaya engihlala nayo eyashiya uma wayo la ekhaya afone lona efonela yona ukuthi hayi bo ngiyahlupheka la ekhaya ayikho indawo kuhlala angihlezi kahle sengigugelwa namateku angitholi ukudla sibe sesithi ngithi mina ngibikela umntwana ngithi naye mephinde fona amtshela ukuthi akabuye azohlala phansi ugogo wakhe wemshiyile Njani? Theme sebuyile ngayo uhlaliwe njengesesho ukuthi ingane zadla incika kwathe konke lokho sizi hayi ngibathethise wangijikela-ke nje wangijikela esithubeni ngangabe ngisazi ukuthi kufanele ngenze njani wangifaka enduneni kweyinqaba yena okokuqala kwafika amaphoyisa ethi azolungisa lo daba lethu bathi ngiyambona lo wabaleka wangabe sese la ekhaya ngizwa sesenduneni ngezwa sengibizwa enduneni sahamba saluqoqa udaba enduneni hayi asho-ke indudana ungaqaqa izinto zakho ushiye induna ekubeni-ke sekusho njalo-ke induna kumanje ngisakhona enduneni ithi angifike ngesonto angimasi nangu nje ongihlukumezile ehlezi la ekhaya futhi angimphethe kahle ekhipha iy'nyama ama-bright pack ewakhipha ngocingo ngale enikezela abantu ukuthi abose benze yonke into wathatha iy'nyama zami ngiye ngiyithenge emotini ayikhiphe lo mntwana ahamba yoyidayisa ngale kumnganakhe lo nginobufakazi balokho ingihlukumezile le ngane ikade ngiyiphethe kahle sisi yabo njenga isilahla mina ilahla umphathi wayo ebengiyoyisiza nokuyimaphi nongabe iyagula nongabe kwenzekani kube yimina angilwanga nale ngane sisi yona ehlukumeze mina ngibe ngiyikhulisile le ngane incane sisi ikhuliswe yimina le ngane fike kukuncane ngisahlala kamlungu ngayikhulisa izongishintshela manje ngoba kukhona abantu abahlohla ingane sisiyafike yabona induna ukuthi khona abamhlohlayo lo mntwana ngaphandle kwesizathu sondelani bafethu nganependula No, mkhulu, ngiyaxolisa mkhulu. Into eyangenza ukuthi ngizwe ubuhlungu kakhulu ingane nkathi ngifikile ngizokuripotela ukuthi ingane kamama mkhulu ishonile. Uyazi sisitetele kwathini umuntu omdala kwathi ngakutshela ukuthi uzofa vele nawe uzofa. Washo kanje baba. Imali yokugibela ngiyongcwaba umfowethu. Imali yokugibela ngiyongcwaba umfowethu yahlanganiswa umunye usisi oqashela ekhaya usine esaba ihlazo nokuthi ngingayo kuyongcwaba umfowethu. Lapha kule yandlu kwakade kuqashe omunye usisi lo ongisizile manje ngihlala endlini yakhe. Usisi iphelele uyena umuntu ayekade eqashe khona. Okay. wes Yebo. konke lokho akusho le ngane akhuluma ngayo yathathwa ubaba wayo like imaphela imanqoqo le ngane ayishoyo yathathwa ubaba wayo eyikhuza ugogo wayo
into abebeyenza kumina ibuhlungu ngoba bebengishontshela la bengikhiphela ukudla ngamafastela lo ngane intshontsha nogwayi wami le ngane umfowabo yaze yabalekwa ithathu ubaba wayo yayohlala nobaba wayo eMalikwazi Yeah. misihleli nobaba wayo eMalikwazi ngezwe kuthiwa sibonakala koSiphila manje mina ngangizokwenza njani mina ngoba yasithathe ubaba wayo ingane ngangingasahlangene naye ingane mina Mkhulu uyakhumbula ukuthi ugogo ezoshona sile esibhedlela ukuthi wathi esezoshona wathi baba Msa ngiyacela angizange ungayilahli ingane zami hayi wayisho kwakukhona ngisho makambi akazange akusho lokho nakhona futhi lapho mkhulu wena ubungazi mangabe kunzima ngayingaboleka imali ezalayo ngihamba no-anti nobosi umkhulu engafuni ukukhipha imali ukuthi ugoga esibhedlela ngathatha imali kumkhulu 3000 ozalayo ngangamyeka kanjani umngamo mkhulu usho ukuthi ungaka sengakuqambela manje kahle muzo kungithatha ngola usho ukuthi manje ngingaka sengakuqambela manje phela ngixoxa uzwe ngodaba mina ukumngami uze washona nginofakazi balokho bengimhambele esibhedlela akukho nokuncane owakwakusho ugogo azange ngalikhipha igama lokuthi ungayilahli le ngane ugogo uyalalela ozalayo kuwena ayikho imali wakwayiboleka ukuthi ngoba ngeke baze bakwazi ukufakaza ngoba bayakusaba hayi abangisaba ngaqasha iUber yangena la ngabuya nogogo eNetcare ukuthi ngashawa ukuthi kuyabiza lapha wathi udokotela ngimuse eclinic eNetcare ngabuya naye ugogo yama la iUber yangena yamthatha la engaphakathi yama la isimletha ugogo seyayihambela asasibuyele kuleyo ukuthi mina untshontshelwa uyabona bese ngibuye okwesibili sengenzela ukuthi abone ukuthi kufanele anginikeze indawo kamama indlela bengenza ngayo ukuthi angikhiphe ngoba uyanqaba phela ukunginika mangimcela uqinisile methi untshontsheleni hayi bengithatha inyama siyoyosa la ayibone futhi yabo ukumhlukumeza ngoba nami ngihlukumezile futhi uyabona ukube lento ayenzeka ngomkhulu bengisazimhlukumeza kakhulu okay awumele simekla umagama ngoba usazodinga ukuthi uphinde ubuze lapho njengoba kade ungibikela isimo sokuthi la uhleli khona uhleli kahle mawususho kanjena uzophinda uncengele ubani wamukele ubani asimeni sibuyele kule yaseqanda yini yenza ukuthi ube nesiqiniseko sokuthi lo wamxhaso ungukama wakho ingoba wathi ugogo enginikeza iphiye zawo wathi muzi lo mkhaso kwakumele uyokwakhiwa ngale kwasha ukuthi umkhulu usakhile kale wasethi ngoba sikhulele la ngaphakathi izingane zala bawufaka la ngaphakathi umkhaso yaze yaphela indaba yomkhaso leya ndawo ayisenawo umkhaso kodwa likhona itholethe lomkhaso akhona manje umkhaso uphi umkhaso wakho okay so ngamanye amazwi uqonda ukuthi umxhaso kwakukamama umkhulu wayengenawo yena hayi wayengenawo nanokuthi ke ngingaqinisekisi bengisacela ukuthi umkhulu njengoba ayeshilo la ukuthi i-death certificate kamama ngicela nginikeze impahla zikamama imaki wo asingaqhumi asiyiye inkulumo nenkulumo siyilandelele ngoba manje sowufaka okunye ngisafuna ukubuzisisa kulokho okunye ekade sikhuluma ngakho uzongenza ukuthi ingqondo yami igcina ixovana ngingazi ukuthi ikona kupho kuyikhona ngisabuza lento engiyibuzayo eyokuthi yini eyenza ukuthi wena ucabanga ukuthi umkhulu wayengeke azabe nawo umxhaso noma wayengenawo umxhaso kwakukamama ngize ukuthi sifike ni la ekuthenini kuphume namaphepha ukuze ngoba egcineni kubulawelwana izinto ezifana nalezi 2 ugcina kuhlukana ubudlelwano obebukhona obebusengalungiseka ngezinto ezincane ezifana nalezi zokuthi siyaqagela eyintweni ukuthi lokho angikubona kufanele ukuthi kube ngabe kuwukuthi you understand so yini wena kwenza ukuthi ube naso leso siqiniseko sokuthi ugogo wakutshela wena ngasese wayengekho umkhulu mhla ekutshela leyo nto ukuthi umxhaso wenzeka kanjani ukuthi uzube khona wawedwa nganginayo ugogo izinto engivele sasikhuluma nogogo ngoba umuntu ebengihlangene naye ugogo okay yini ke kwenza ukuthi ube nayo lento yokuthi ubambelele emazweni kagogo eyenza ukuthi ube nalesi siqiniseko sokuthi kwangisiwa vele umxhaso kamkhulu kwakuwokama wakho ingoba vele mama ngalezo khathi kade kwakhelwa abantu ababhidlikele okay njengoba kwakunento yodaka lapha
wakakhelwa leyo ndoda engingakusho ukuthi mhlawumbe umholi akona wakhe lo mkhaso ngeke bamnikeze enethaveli ene-big house ngabe owani lo mkhaso. Kwakuthiwa kufakelwa abantu abadilikelwe kuphela nothi ukuthi kwakuyile mixhasi eyayibhaliswa nje ey'ndaweni ngoba phela kukhona lawo lezo zakhiwo ezikanjalo ezokuthi umuzi behamba abantu beyobhalisa imixhaso bese iyabaphumela bese beba nayo le eyayifika ngaleso sikhathi kwakuyingoba yayiyisinxephezelo sabantu abadilikelwe. Yebo kunjalo. Okay, ungakufakazela yini wena mkhulu lokho? Okay, akuwona umxhaso wawuyisinxephezelo osinxephezelo umxhaso nje ongena imizi imizi nomuzi. yonke. Oh, okay. Iphepha onalo noma lelo wawulandile elimayelana nawo umxhaso wawulande kuphi lithini futhi phansi? Libhalwe konke nje ngalilanda lapha ehholo kuthiwa silanda iy'ncwadi zethu zomxhaso. Yeah. Ngayilanda ngabuya nayo Okay. ngafika nayo la le ndlu nje le yayisiyintshontshwa futhi yatholwe ikhansela ngala eMangweni Yeah. ngoba laba bakhayo bayagana Yeah. yatholakala ngala yathi ikhansela ngoba umxhaso wakawela ulandeni la la ubuyisa ikhansela la uletha thambisana iy'mpahla zakawela ezakawela le mpahla melibona incwadi. Leyo ncwadi ngabe umkhulu nalo ulwazi lokuthi kuphi ukuze siyibone? Ziningi iy'ncwadi ingane ephethe le ncwadi iyasebenza yasho futhi yathi ayinankinga ngalo ngoba ikhona incwadi Yeah. yaleli. Oh, okay. Alright. Ngizokala. Sidlulele kubuntu ngoba umxhaso sina i-verification yakho eyencwadi. Sidluleleni kokunye ke. Yes. Lokho kwama-death certificate nani yini eyenza ukuthi umkhulu uyanqaba nezinto ey'qondene nani noma eziyolekelela nina njengabantwana bakamama kusasa noma ukuyifuna kwakho uyifuna indlelani nganhlosoni siye lapho? Ekuyifuneni kwami ngangifuna khona ukuthi ngiye ka-housing ngingaze kuze kube nje ngiye ka-housing ngiyophantsha i-ID kama kubonakala ukuthi akuwona ngixhaso ngoba khona usisi wakwasho njalo kwathiwa nafanele uthole i-death certificate kama wakho uhambe uyosesha ka-housing uzobe usuyakuthola-ke lapho ukuthi indlu ekama wakho. Okay, yathini impendulo kamkhulu uma ucela ngoba phela wawuze ngesihle mkhulu sacela ungiboleka izinto zikamama khona engifuna ukucinga ngizobe sengiyabuyisa uma sengiqedile? Wathi ngobuye ngiyilanda. Okay, wase uyabuye usuzoyilanda noma ubuyanga? Ngafonela uSanele khona uSanele uyena lo ingane uphethe lezi zinto. Okay. Ngafonela yena uSanele nakhona futhi ngaqala ngokuthi Sanele bengisacela abantu ukungcengela umkhulu ukuthi iRoof angayiqaqi asho imali ayifunayo ngeRoof kunokuthi azayiqaqi. Bathi umkhulu hayi ayisebenzi leyo nto uzolokhu. Ngase ngithi i-death certificate kama wangunuzela uSanele wangitshela ukuthi akazi kodwa basazoyibheka wangunuzela lapho. Wagcina lapho. Okay, ezintweni ezinye njengalokho kokumtshontshela umkhulu nani uma sekutholile njengengane wawubuye yini uzokhombisa ukuyisona? Ngifuna ukubuyela emumva kancane before siqhubeke. Wawubuyela yini emumva uzocela uxolo uzoyisola uzokhombisa ukuthi ngiyazi ngipaphalazile njengomntwana bengicela mkhulu ukulungisa lana la noma nani ngakukhulumi nje wagcina kuphelela kanjani? Hayi iphutha mangilenzile kumkhulu bengibuya nje ngisehlise njengengane. UNkulunkulu eyisona kaNkulunkulu ngingabuyile ngalo imina ebengiyithule ngingayinaki nokuyinaka lo ngiqhubeke ngihlale nayo le ngane ibingigangela kwaze kwakhala abantu omunye wemnika i-bribe yakhe wathi wenziwa yini uthatha ukudla kamkhulu na ukhiphe ngey'khala na ngoba ukudla okudlayo mina ingihlukumezile le ngane sisi noba ingakhuluma ngiyikhulisile kodwa ingihlukumezile ukungihlukumeza kwayo bengenandaba futhi ngoba ugogo washo wathi ungalilahli leli khehla ngoba imuva lakho alikho. Imuva lakho alikho. Asimlilo umkhulu aqeda ukukhuluma mfowethu. Yebo.
Ngeke ngizobulala imoto. Ngizosuka ngisangitshela lapha. Namawindi abantu. Hawu. Ngabe kunesicelo. Khona imoto namawindi. Okay. Ngiyayibona le ncwadi. Kodwa ekuyiboneni kwami ngiqedela. Ngizokhuluma la. Ayinginikeza ukuthi inikeze full information yabo okumele uyibone concerning i-property esikhuluma ngayo nenamba yayo, you understand? Ayinawo lawo ma-details, so ngishiya ngingekho aware ukuthi iyinto emayelana nayo specific. Angazomyayizwa into engishoyo. So as umuntu oqalayo nokuyibona, it's not a confirmation kumina ukuthi imayelana nalento esiyikhulumayo, nansi nangu yasho, nansi ukuthi belonga kubani, naka ama-details. You understand? It's just a piece of paper ebhalwe a business site, confirmation of land. Ayikho le. Sitholile kodwa bayayiphikisa. Sakhuluma ngonisena ngayo. Angazi-ke ma-TB wena. Oh, iyona nje ayikho ayishulu. Nalo igama lami phezulu. Wena nalo lo nkosikazi ezazi. Okay. Ibhaliwe. Oh, okwenu lo. Okwethu lokho sishadile naye. Okay. Bayithola. Okay. Isikwethu kufanele kufike wena uzoyibheka ngisiboni kwasona mina. Ushiya ipasi lakhe alikho. Tshela phela naba-ke khona bezochazeleka sane. Yeah, basist. Yebo mama. Uthi mkhulu sichazele. Awuthi uSokuthembile uyena owathi ugogo ngamakhadi. So ezinye izinto wayeyibhangile zigama kakhulu. Yezwa. Yezwa mos. Yabona amakhaza nama-death certificate uSokuthembile uyena umuntu owayethi ugogo ngaleyo. Oh, okay. No idea about it. Okay, uyezwa ke mos. Ukuthi into ebingixaka kakhulu umkhulu lapha endoneni. Yeah, iyacaca. Nala kwivoice record ukuthi wena ngaboma. Angizoyidlala mkhulu. Yes, ilento kade ngimtshela yona ngithi iyenzeka ngakwazi ukuthi aphinde ayithole. Yes. Okay, kulungile sisetshenzakala. Kade ngisho nami wona the same thing ukuthi usengakwazi ukuphinda yenze ayithole. Siyithola sikhombisa nama-initials wabo bobabili nogogo nje sesiyibonile. Akukho kunye mhlambe
No, akukho esingadinga, akukho ngithi okunye. Hayi akukho mfethu okunye esingadinga bekuyilokho nje kokubili kuphela. Alright, manje ngiyabonga. Kulungile ngiyabonga kakhulu. Okay, no problem. Ngizoyithatha kuyena kunankingi sisi. Alright. Okay. Uthi angithatha inamba kuwe uma kuwukuthi kukhona okunye ngizofisa ukuthi ngimbuze khona kanankinga nayo. Uyavuma. Ngingabuza. Ngakhulukazi kunina abantu bebekade besisiza kule ndaba yencwadi. Ngiyacabanga ukuthi nisenake nayibona before. Ziyafana yini neninazo nani noma nabantu abasondelene nani abanazo le eniyibonile. Asiphelele ayifani ngayo ilande yama nje nasifana siphelele. Okay. Khona eyishodayo ezingekho but kushuthi njengoba kumixene isikhathi besingekho sokubheka sithole le nayihlukene izinto zihlukene ngokuhlukana kodwa futhi certificate samakamuzi ne-ID yakhe asitholanga sithole certificate sagogo esibonile lapho kodwa certificate is noma singaze siphathwa amakhandi uyahamba le lokhuzeni eTanport usha amagama ngakho nesibongo ukhipha u20 rand bazokukhiphela mina ngeke ngenzayo hloma ubaba okwencwadi futhi leyeni ku-easy njengoba thina sinazini ma unenkinga noma ufuna ukwazi ukuthi le ibhalisile iphumele bani amagama uyahamba ka-housing edrobheni. Nokulungile kuyezwakala into edala ukuthi ngiyibuze lento ukuthi ekuyiboneni kweni iyafana yini neyezenu ngiyibuziswa yini ngibuziswa ukuthi since nayithola ngendlela eyodwa kumele amaphepha ninawo afane so ngenzela yami ngoba ngiseduze nalokuthi wesisikeke uyabo kungenzeka ukuthi khona izindlu zokuqala ezayiqeda izindlu zodaba isiphepho khona isiphepho bese kuba khona umxhaso yezwa isiphepho sasingenawo kwakubhaliwe wena qobo lwakho ubhalisa yezwa leyo nto bese kuthi umxhaso usuphuma netayitela yezwa leyo nto ongenza ukuthi le ncwadi le mhlambi iyona eyelentuzane eyesiphepho ngoba kwaqedwa incwadi izindlu zodaka. Okay, no kuyezwakala. Phansi ke uma kuukuthi kwakuyiye kanjalo inama initials kagogo nobaba ngokunjalo. Siwabonile phansi. Awam involve ubani uma wakhe futhi kuyayizwa lento engisho. So into edala ukuthi nginibuze lembuzo ngiyibuzisa ukuthi angeke esinakho noma esikutholayo thina ngathina kufanele nizokuthola ngapha i-verification kumele siyithole kinina abantu abakhelene nalabo bantu ukuze kusasa kungabi ukuthi animsizanga lo muntu ngokwanele noma khona la iyasala khona ngoba nikutholanga konke kwakumele nikuthole noma nasebenzisa incwadi ekungesiyo ukuze nivune okuthile ingakho ningizwe ngathi ngiyabuzisisa ukuqinisekisa ngoba ezinye sike siyibone masamba udabo lukanjena kuye kube ukuthi ikhona kunane house number yakhona kube namagama lowo muntu ne-ID yakhe kokunye kuye kube yinto kanjalo okubhalwe phansi bese kuba nesigxivizo esishoyo ukuthi nakho kwaphuma kwamasipala noma nakho kwakwenzeka kanjena ekuyikho kufakazelayo so nje ukuthi usisi ngoba eyilani ngizoyibona ukuthi iba kanjani. Okay, no kulungile ngiyabonga sizokhuluma ngayo mayisifikile uqinisekile ubutholela ngithi indlela futhi yokuthi ukwazi ugcina uyolanda into zikama wakho ukuthola izinto zikamama amaphepha nani ukuthi abakutholanga endlini akukho futhi na umkhulu angakwenza ngakho njengoba ngingatholakala kodwa ngoba indlela elula yokuthi ukuthola ikhona ngicabanga ukuthi yona engasebenza. Okay, asibuye ke size la sekwenzeke konke ke okwenzekile nehlisana nanyusana enduneni kwafika amaphoyisa kwenzeka yonke into. Ngizoqala nje ngikubuza umbuzo othi ingabe unawo yini omunye umndeni osesayidini ngaphandle kukamkhulu? Ukhona. Okay, isizathu sakho ngoba ubukade uyibika kubantu abahlukahlukene yazi yagcina yafika kubantu abanjengathi
bekuyisona sipha siyiyeke leyo ukuthi asakayiconfirm indaba yencwadi yomxhaso nani isiphi isizathu esenza ukuthi ufise ukugcina usizwe abantu abafana nathi benilekelele odabeni lwenu nobabili nomkhulu fisa kwenzakale ini because angikwazi ukukhulumela wena umuntu okumele uyikhulumele osilethela mina umkhulu ebengifuna ngichazele khona nje phambi komhlaba ukuthi lezi ayidiliza lapha lo 2 room lo awudiliza lapha ayithi kwaqashile uAntinel lapha yakhumbula kwakuhlala uAntinel nomalume umjela before udiliza kwakufulelwe kukhona yonke and nakhona kule yandawo ubusurentisile iminyaka bese kungenalo nje umkhulu uzwelo nje lokuthi hayi ngoba ingane ngayikhulisa le angingakhiphi lutho ngoba nakhona sasivumelane ngothayele enduneni ukuthi kuzophuma uthayele akusenze ngoba yayiwiswa le yakho ngayifonela induna ngithi ngifuna ukuya ekhaya bazongicisula lo mangifonela induna umkhulu akasenzi lento esivumelane ngayo wathi induna ayicela ukuthi angimtshele umkhulu amfonela hayi wamfonela umkhulu sehle isimo njengoba mhlawumbe ngizosuka ngitshengise le yandlo le abayibhodlozela leyo yokuqala abaqala kuyona ngafonela induna basebeyayibeka ke lezi ezithu kodwa nje nangendlela ezakhishwa ngayo iwini wawubona ukuthi hayi kuliwa nami mina kufanele ngibe usikhotheni into ehlala emahlathini okay idiliziwe ke manje nje sizokwazi ukubuyela esime emumva ngicabanga ukuthi nawe umkhulu wawuyidiliziswa inhliziyo ebhlungu nokuthi sekukuningi okwenzekile usuyihlale amacala yabona ngihleli la kusekhona abantu abahleli phakathi okay baphuma ngenqaba abantu abanye baphuma ingubo bebambe kanje nomatrasi ngibe ngicelile kuyena ukuthi awungilinde bafuna izindlu lo wangilwisala wathi nje ngo-12 ngifuna bonke laba abantu sebephumile babekho imapela ngoba kumele uphume ngo-22 no kwaku-3 months esawuthatha enduneni nabengazi ukuthi uJanuwari engizoqaqa kahle ngawo mamuzi ngokhuluma ngithini inkosi yami ngalozo zangivusela nge-BP ngoba angazi ukuthi ifunani le ngane kumina nokho ifuna inhliziyo yami manje angazi ukuthi ifunani ufunani muzi ngempela kumina manje akungichazisele-ke wena hayi ngixolise qhubeka ziningi lapha kunezihlulu ley'ncwadi ey'ningi usazobuya lo mntwana kanje bese ukhulumela ukuthi usuqedile-ke manje nathi usuyasayina ukuthi isivumelwano senu siba u2 kuphume ukuqala kuphume yesibili okay nokulungile ngoba uzokwazi ukwenza izinto zikamama laphaya usezosebenzisa yona ukuthi ahamba ayotshela ukuthi ngabe ikhona yini into eyaphuma egameni likamama wakhe ewumxhasi efana ngoba ngesikhathi uqedwa lo sayinile uyena ozovela ukuthi bamisayini siyabona ezingisho nje ukuthi izindlu kwaqala izindlu kuqedwa izindlu zodala yes kwayimande sekulandela ke usobona khona okay yakhumbula disaster yaqala nayo uqala ngimphakathi lo okay nokulungile asiqhubekeke emkhulu kuleyo ukuthi kwenzakalani kanti sivumelene isikhathi 3 months ubani owayona inango oweyona sasikhulumile endluneni njengayazi yathi induna enzake okubona wena ngoba futhi ngangigula nglunywe yinja ungavumi nokomkhulu wathi nje ngo-12 fanele seqediwe abantu bephumile yathi imoto imile isathatha iy'mpahla wada kuqaqwa phezulu engiqaqisa phezulu endlini omunye waphuma nempahla ey'bambe kanje senginokho isiqabhe ngathi ey'ndoda naku kuthiwa phumani baphuma umuntu ey'bambe kanje impahla kwake emotini engasazi ukuthi uzukwenzani ejahile laphana ngabe senza kahle nangu umuntu wasuke wasijaha walwa nathi
sekwenzeka zonke nje lezi zinto nabantu abaqaqa angikho ngibuye ngiye ngale ngibuye ngize la ngoba ngedwa angiboni ukuthi kwenzeka kodwa umuntu owangisukumeza sisi ingisukumezile lengane kanti ngikhulisile ngayiphatha lengane kuhlungu ugogo wayo wayishiya kumina wayitshela lengane wathi alikho ikusasa lakho nangu umuntu oyokusiza ezintweni zonke manje mase kuyiyona engishintshela ivele yangishintshela bese yangishintshela njengalo ngihleli nayo Mkhulu, ngicela ukubuza mkhulu njengoba nje bengike ngithola amatoho nje ngiswela imali yokugibela nje mkhulu ngize ngiye komashonisa wena ubungangivini cha ungangisizi ngalutho wena imali yakho kuyisebenza ungangisizi ngalutho bengangukusiza usebenza kodwa manje uyarentisa ngendawo wena uyasebenza shinda bokurentisa mina kwasho ugogo wakho ngangingafunanga ndawo lapha mina wathi ugogo angibamba indawo ukuthi ingadliwa kuphela ngangazange ngifune le ndawo ugogo Hello mama uze kuyiwa nje kuyo kulo sesithiwa i-death certificate ikhona kodwa indawo iyarana ngale akuyahluleka ngisho ukungcwaba umnikazi wendawo. Okay, njengoba ke sekudilizekile ke kumanje ngendlela esekudilizeke ngayo isizokwenzeka one udiliziwe asimeke kuleyo akukho ukufisa ukuthi nibuyisane nizophila kanjani endaweni eyodwa ekubeni uzwano lungekho ngoba kusho ukuthi kohlezi kunomsimo banikwazi ukufika ningakhulumisani nisendawonye kube khona oduba ukudla nisaphila ndawonye sekuze kwakumbi ngalendlela yokuthi baningi sebengenile kulolu daba lwenu senizokwazi kanjani ukubuya nibuyele phambili ke manje noma ngathiwa ke uyawathola amandla ukuthi ulungiseke lezazile yandlu umkhulu agcine idiliza naye ngendlela idilize ngayo kuzokwenzakala kanjani lapha ngoba one umkhulu usemdala ngoba emdala nje abantu abadala sebevele kwenzeke noma yini alale nje umuntu ephila namhlanje siyobona nakusasa ukusasa ekseni ivuke ethule okokuqala lokho okwesibili wena usuhleli khona ke la ekhaya uhlala la ekhaya sekwenzekile ngendlela okwenzeke ngayo umkhulu yakhala ngokuhlukumeze ngakho ngeke yini kusasa abantu abaningi sebengenile kulolu daba beyibuke ngendlela yokuthi ukhona futhi ophinde wamkhathaza ngakho wavukela ushukela mhlambe wabe ukuthula kwakhe awukuboni ukuthi ungahamba kube into kanjalo uma kuukuthi niphinde nithola ichance yokuhlala endaweni eyodwa because akumele sikubalekele ngelinye ilanga kungenzeka noma yini asazi two unale ntukuthelo na ukuthi ngizwile ligama lakhe ecaleni lithi ukube vele akufika ngekuthenini ngiphumele ngaphandle bengisazomhlukumeza iyiphi inhloso ngobani they understand ngoba vele njengoba sisengishilo sisistetele ukuthi kuyafana nginalomhliziyo ukuthi umkhulu urentisa ngendawo kaMama akasarentisi ke manje okay ayisarentisi ke ngithi manje ku right manje ebengikufuna nje bekuthi lento ikhulunywe kubonakale umhlaba wonke. Okay, ithini ke into suka manje kuya phambili njengomuntu obiza abantu ke phela engikufisayo mina Siteteleko singalokhu sigcoba la singagcobi la seqe sigcobe la asinyathele yonke indawo ke manje asambe wonke amakhona engikufisayo mina Siteteleko njengamanje sesikukhulumile ke konke savumelana ngokuthi ngizoya endaweni ukuthi ngiyolungisa lezi zinto noma ngiyothola ulwazi olukuthi engikufisayo emva kwalokho ukuthi kwenzeka ukuthi mkhulu ukuthi sesiyayindlala ke manje gcina sesifike egcineni kwayo uwosilethile yini koyifisayo sesifikile sizokulalela sakhuluma yini oyifisayo ke manje ngizokusho ngoba angiyiboni ngibuyela la ekhaya. Okay, angiyiboni ngibuyela la ekhaya ngizozama ngendlela engizozama ngayo ukulungisela aqhubeke siphile ngale ndlela siphila ngayo. Okay, ubungenazi ezinye inhloso ubuna le nhloso ukuthi nje ufuna ukuthola lezi zinto lenemva kwalokho ufuna ukuyazi kakhulu nje kakhulu yinto indaba yomkhaya. Okay, ngoba ngibuzwe uthi la ucuphe khona njengamanje isikhathi engathi sesiyakuphelela ngezimo ezithile ke ngeke ize ngidalule ezakhona
wawumuntu onginqenqa ukuthi angisheshe ngifike nesimo sokuthi isikhathi ngale sesiyakuphelela engqondweni nami nganokuthi mhlawumbe ufuna ukubuyela ekhaya ngoba isimo sikho sihle lapha yana ngisho ukuthi yimi ngumuntu ocabange wrong wena ubukufuna ukuthi uzokwazi ukuhlala phansi nomkhulu nilikhulume lolu daba kuphela. Okay, ake ngibuza umbuzo. Ake kuthiwa kuyenzeka kuhambe uthole lapha ukuthi mhlambe indlu yaphuma ngoba ngicela ungizwa mhlambe angifuni ukuthi ustetele egwathi indlu ngithe mhlambe ngicabanga ukuthi ngiyangizwa nonke. Ake kuthiwa uyahamba ke lapho ufika uthole ukuthi indlu mhlambe yaphuma nguma wakho. Yes. Uzobe usuwenze sizobe sekwenzakalana emva kwalokho. Njengoba ngangicelile sistetele ukuthi ungisize ngiyophinda futhi ngoba ngeke ngiyizele mina manje. Okay, uyakuthola ke uyobusa ufisa ukuthi kwenzekeni ngithi kuzobe sekunento ekuthinta nomkhulu wena uthe kimi njengamanje kulungile siphile ngendlela okuphilwa ngayo. Uyawezwa lawo magama akho. Sekukhona le yanto ekubuyisa back ekuthenini nizohlangana igcikene elilodwa. Kuzobe sekwenzakalani ke emva kwalokho? Uma ukuthi ngiyayithola ukuthi ngaphansi kwami. Hayi ukuthi ngenze ngicele mhlawumbe ngenze lento umkhulu ayenza ngalo. Ngikhipha amawindi ngifaka ngayo. Awuvumi nje uhulumeni lokho umthetho ukuthi ayistilizwa awidayiswa isakhiwo esifana naleso ngoba kusuke kuyinto ongayikhandanga wena ngokwakho oyinikiwe ukuthi lekeleleka entweni ethile ungaboshana nenyanga. Angicabanga ukuthi isakhona eminye iminyango mhlawumbe kahulumeni ngisangayihamba ngalokho ngoba ngangiyingane. Leza zindlu ke ediliziwe lapha usho ukuthi kuyaphela ngesakhiwo ngaso lesasakhiwo. Ngiyayivusa sengiqalile ngiyazama ngiyivusa kancane. Izisegcekene lodwa ngizoyoyibona mangisuka. Azikho egcekeni. Azikho egcekeni lodwa. Kodwa akikho yini into eyokukapakela ngathi ufuna ukuyibeka lento kanje njengoba uyivusa ziseduze kwamkhulu ngithi ayikho yini into ngoba ngisho ufuyile kuyenzeka imfuyo yakho iwelele kwamakhelwane mayiwelela kwamakhelwane melwane belithi amatshwele akhe awabuyisele kahle egcekeni angasho ukuthi ngoba manje kuze lawa ashaye ngembazo. Ayikho yini into eyobe isiba khona ekuthintanisa nokuthini idinga ukuthi nikhulume nomkhulu njengabantu abanezinto ezakhelene uma kuvuthi khamba kuhlangana kanjalo. Inkinga yami ukuthi ngingathanda ukuthi ekuhlukaneni kwabantu uma sekuhlukana indlela bengahlukani ngokahle. Ungathi makuhlangana nawe nenkinga emgwaqeni umkhulu angakusiza ngoba unenhliziyo ebuhlungu ngoba kulokho ngizwa ngikubuza ngifuna ukuza ukuthi uyafika yini kuleli gama elithi kwengikwenzile kwangahamba kahle noma kwakulimaza mina sibana nencela uxolo. Yebo kungimhlukumeze ngakho umkhulu hayi ngicela uxolo kakhulu. Uxolisa ngoba ubufuna ukuxolisa noma ngoba sekushonile. Ungangifuni ukuthi uzwe ngathi ngiyacilezela ngombuzo ngibuza ngoba ubungakazi ukuveza ekuqaleni. Hayi lokho ingoba sekusho wena sisithetele ukho ungaxolisi ngoba akusuki kuwena ungaxolisi ungangenzeli mina ubele bokuthi uxolise kumuntu noma kumzali owumzali kuwena noma okukhulisile ngoba mina ngingowakwaNdlovu. Mina kwaNdlovu ngiyaxolisa amangonini. You understand? So into mawuyenza uyenzele wena ungayenzeli mina ngoba mina mangambona nje umkhulu nakusasa sayombingelela umuntu omdala uyaphila ngubone futhi nawe hawungane yakwethu uyaphila. So makubuthi vela kusuka enhlizweni yakho ungakwenzi ngoba kusho ukuthi awukwenzi ngoba ufisa ukwenza kodwa usuwenzela ukubona mina ukuthenga amehlo ami. Okay, engikufisayo ukuthi ukusuka manje akungabi bikho ukunyathelana okuzoba khona esayidini lenu nobabili noma ukulimazana ngamagama esayidini lenu nobabili kakhulukazi ngoba bengizozama ukuyilungisa noma ukuthi ayifike esiphethweni esiright akuxolelwana akuthelelwana amanzi noma indlela seyihlukene kodwa kube ukuthi sonke sibone sonile eqaleni sase siyalungisa. Akwenzeki ke mkhulu ngiyathemba ukuthi uyangezwa. Ngiyazi ukuthi kuzokulimaza njengomuntu omdala kubuhlungu ukuthi unesandla ekukhuleni kwengane noma ungenzaka ndimi engakanani kodwa ugcina uzwa kukhona amagama angafiki ekuxoliseni yabo. Ngiyazi ukuthi kubuhlungu njalo kodwa ke impilo isifundisa ukuthi samukele izinto noma ngathiwa zikanjani. Into ebuhlungu sesiwazi khona okubuhlungu engizokukhuluma kuwe okuzwa futhi nangolunye usuku ukuthi wela kwaba le ngane ilwa nami nje ishiwe
mengase kwenzakala into kule ngane ubana abantu babheke mina bonke mase kuthi uyafa lo mntwana laba abantu ngeke baye kule ngane bayokuza kubani kumina njengeyashiwo ugogo wayo kodwa yona iyangilwisa ngithi ngiyazama ukuthi ngibulale ngala ngithi ngishona phansi ngithi ngiyazama ingane nami nje shaka angazi ukuthi ngampela kwenze njani kule ngane ngoba nalapha enduneni yafike yasho induna sambe nayo athi induna ngiyambona lo mntwana khona abantu abamshukushayo nase nikhuluma eceleni lokho ngakhuluma sasikhuluma enduneni singaya namanje ngangingekho angithi sisabiziwe enduneni wena umbizele enduneni futhi iphoyisa lifikile lana lathi siyadingakala kwenduna ukuthi induna khona abantu abangiphushayo kweli kuphushwa abantu muzi kuphushwa abantu mfowethu kuphushwa abantu angikwazi nje mina angikwazi muzi lokho okushoyo ngiyafisa ukuthi okusho manje kube into ozofika uyisho nasenduneni kungabe ngathi induna sekumele bephoqelele umkhulu ngezinto ezithile ongayifuni wena lokho kushila ngithi ukufunwa wuwe nakuyo futhi ufika usho ukuthi cha mina nduna kodwa icala lakho mina ngokulibona kwami lisenduneni sefanele ngekho alikho ngoba into oyifunayo ubungekho ukuthi ufuna ukubuyela noma ufuna kanjani thu umkhulu akakuvalanga ukuthi qhubeka ulungise lapha yakhe into ubuyifuna wena ukuthi uthi ngoba kudilizwe lezi zindlu makukuthi umxhaso ungokama wakho uyadiliza nawe uyathatha izinto ofaka ngale selithile lana akulungi lo ukuze siqede lento sisiwami mina angifuni ukuthi ngile ngikhuluma njalo ngidala manga wena kodwa nanku uthayela lo ngukhiphile kwambe ushayela umuzi wakho usukane nabo ngoba ngiyabona ulwela lo tayela thatha lo tayela uhambe uyoshalela indlu yakho sukane namuzi baba ngiyabonga Yesu uyangizwa ukuthi ngithini siyabonga wenza into engasile kusungu phephisa mkhulu phephisa mntantana mina sizibekhuluma indaba ekhuluma ngangikhona kulungile ngukukhulisa umncane ukukhulisa umncane uzosukumela siyaxolisa umuntu omdala benesinhloso ukuthi sigcina sesikubona ukuthi usukhipha inyembezi kanjena siyaxolisa baba wena ekhaya uyangena wenzela umkhulu namkhulu njani ngibuyise kubi sibalule kumina ngibuyise kubi ngane isiqoshiwe nakuba ibuye izohlala kumina isibuye iyangishintshela ilwanami thatha nangithalwami ngofulehlukane nami ungiyeke-ke manje ungaphinde ukhulumishe nokokwenzekani bangezi mina uyimele ngoba uthi wena uzokwazi ukuyimela kuhlungu kodwa kumina igama elashiwo ogogo wakho uthi ukushiya la kumina ngiyabonga baba Yesu thatha nangithalwami sambe siyobona uthayela siyobona nalaphana endlini umkhulu kubikezile uthathe usebenzise ngendlela erayithi ungabuyi mfethu wenze into eyomhlukumeza uNkulunkulu uyokujezisa usekukhiphele manje uyakunikeza ukuthi uthathe ulungise indlu uyakubuyisela ungakuthathi lokho ngelinye ilanga ukubuyisela ukushaye kambe ebusweni bakhe nanoma ngathiwa bekubuhlunguni kulimele kuphi kwenzakaleni ngiyafisa engathi ubungaba nemeeting nawe namhlanje uyincwabe lento uyibulale bese ubuyele ekuthenini ngicela ukuba ingane thina mina ekhaya ngisathethiswa namanje ngingenzanga lutho ngixolise ngingakwenzanga uma uyingane nje uyohlezi umelelwe yiloko ukuthi uyohlezi uxolisa noma ngathi into ubungayenzanga ngobani ugwema ukuthi angafiki ngaze kufika ukulimala okuthile kumuntu omdala ngami hey understand usiyokusho ngelinye ilanga ukuthi yazi ngiyacala mkhulu njalo ngaye ngaxolisela into engayenzanga usuyixoxa seyadlula sekufana nehlaya isifana nehlaya kubuhlungu kunjalo kwenziwa njalo empilweni thatha lo wathayela
ubuyisele lapha endlini ingabi bikho nangelinye ilanga into yenze ngoba khona leli langa elifikayo elokufa thiwa isidumbu sifuna abanikazi baso. Ngisho ngathiwa ngingaba umngani wakho kusuka namhlanje kuze kuyoba nini kodwa mhla kuthiwa ngithule uyohlehliswa kuthiwa cha sifuna abakubo. Kanjalo-ke nabantu makukuthi kunabantu abangamumva kwalento yazi ukuthi mhla kuthiwa uvelelwa noma ngabe yini kuyosuka abantu bezotshela yena usumboziwe lapha bengasakuthinti bona laba bokuyibo abakufakele uma kuwukuthi bakhona. 2 angisho nami ukuthi ngifuna ukuthi usho ukuthi bakhona. 2 abantu bayayimosha into enhle ngoba iyinhle emehlweni abo beyenza ukuthi ibukeke iyimbi kuwena mnikazi wayo ngoba beyikhalela yangizwa. So ngiyafisa ukuthi namhlanje uwathathe lamazwi uyoba nemeeting nawe eqobo ukuze uzokwazi ukuba nokuthula bese uyayisebenzisa ngendlela eright leza zinto omkhulu akunikeze zona. Baba siyabonga kakhulu ukusamukela ekhaya lakho nokusinikeza indlebe nokusilalela nokuphinde futhi wenze into ebengakaze ngiyicabange noma omunye umuntu bengekaze ecabanga ukuthi ungayenza. Khombisa ukuthi uwumzali owake waba nalo futhi kusuke ekuqaleni uthando lokufezekisa isifiso sikankosikazi wakhe owayesishilo ukuthi ucela usala ube yihlo ebantwaneni abasala ngaphansi kwakho. Siyabonga kakhulu ngathi uNkulunkulu nje angakwandisela njalo. Yeah. bajayi angele lisukela ngathi ngishona lapha kunabantu abangena lapha uyabona le family ivanela zini unazwa le family utshela usikhulu abesetshela nje ukuthi asimbhekelele kade ifulelwe yonke ivanela zini. So ngisukela ngashona la ngize ngathi mina engathi ungafaka isibhanga mhlambe abafethu nawe sister mhlambe nizwe kahle. Siya understand ekuhluka ukubona izinto zifa zimoshakala phambi kwamehlo ethu singenawo amandla ukuthi singayilwa kanjani. Usamaphoyisa sibone engasinakile ndawo. Isigcino laba ngoba sebeyagoloza bangena ngenkani amaphala la. IFNB ngengaka ibulawe ibona bayiqeda bayikhipha othayela bendawo. Asinamphathi kule ndawo. Umnikazi wayo uyaxhumana nobani? Bamjaha. Bamkhupha kwayena. Bamkhupha kwayena ozwabaleka kwaphonsa isibhamu la ngaphakathi. Bavimba amaphala ezongena ngaphakathi. Kule ndawo ihlungu le ndawo sihleli kuyo. Hlungu. Ngoba bazojikela bona laba amakhosikazi endlini. Yeah. Fike noma sathi ngiyayithatha into ethize. Yibona. Yeah, asihlezi kahle. Okay. Sizobona ukuthi iphi indlela mhlawumbe ningalekeleleka ngayo. Siyathemba ukuthi ngasikhuluma mhlawumbe ngasisiza. Yeah. No, asithembi. Ukushiya inamba yakho. Namhlanje mawudlula njani mkhulu mashinelana ngiyamthemba ukuthi Yezo umuntu ngabantu yebo mama siyadingana sonke uzane le mkhulu Thu nomkhulu nomusi. Oh, okay. Banikezele lento ke. uNkulunkulu futhi siyamthemba ukuthi uzoba isibusiso. ngoba nathi asithandi bakhulele la ekhaya thina sibona kuhlala kuwo bafethu uyabona sicela ukubonana nelokhuzana nalapho bakudilizwa khona ngizobuyisela khona hayi kulungile noma ngingavela hawu nami nge-South Africa nambuza sengihamba ngiyabuya Angena lo. Bashawa ngosuthu. La bilo.
Oh, yeah. So, uzongizisela. Kusengalo. Hello. Yeah. Sengalungisela. Futhi kahle yabo. Thathe uyisela ngendlela. Buka lapha ngasekhaya silibonile udaba lwabo beyibikela kabanzi namhlanje besibhalelwe umuzi othi ngithathe isitetelegu ngifisa ukuyokhuluma nomkhulu abazali bami noma ugogo owangishiya kuyena namhlanje ke silibonile udaba lwabo bekhuluma noma seza uhlangothi likamuzi saluzwa nolukamkhulu sizwe ubuhlungu kakhulu uma sibona umuntu omdala ekhombisa ukuthi uphatheke kabi ngesenzo sengane ayikhulisele yona yebo siyaphambuka sizingane kubazali bethu kodwa asingalenzi iphutha lokuthi singakwazi ukubuyela emuva siyoxolisa kubona noma siyocela uxolo ngoba ekugcineni uma sizingane kubazali siphoqelekile ukuxolisa noma singonile ngesimo sokuthi bangabantu abadala futhi kuyadinga ukuthi siyi-understand lento yokuthi kuzoba khona ushintsho kubantu abadala uma kuya ngokuya bekhula akukwazi ukufana nasekuqaleni ngoba ziningi izinto abagcina behlangabezana nazo ekukhuleni kwabo noma ekugugeni kwabo udaba lwanamhlanje belungekho nzima kangako noma lwalungekho nzima kangako kodwa kwakudinga ukuthi awonile noma ingane ayibuyele kumuntu omdala iyozithoba ukuze bekwazi ukubuyisana sesibonile sekuze bafika ngisho ekudilizweni kwezindlu entuko ingakwazi ukugwemeka kusasa okwesithathu noma okunye okulandelayo ukuthi umuzi akanayo indawo yokuhlala njengoba engenayo indawo yokuhlala kumphoqa ukuthi akabuyele ekhaya kodwa ngesimo sokuthi akafuni ukuzehlisa axolise kumzali ubone ngathi kungcono sale sekuyeka nalokho uma wakhe amshiyela khona siyabonga kakhulu kumuntu omdala noma kumkhulu ukuthi namhlanje uthe yebo ngase ngidilizile ngenhliziyo ebuhlungu kodwa ngiyakubuyisela kuthathe konke uqalele phansi ukulungise kodwa ungabe usangihlukumeza wayicelela kakhulu siyabonga ukuthi nawo indodakazi kamkhulu okuye besibambisene naye noma osilekelelile ethenini sigcine sithola zonke izinto ezivezwayo noma ebesizidinga nokubambisana kwakhe nomuntu omdala eqikeleleni ukuthi izinto abayoyidinga kusasa ziphephile zibekeke ngendlela sekuwamaholidi mbukeli ngapho ngasekhaya uma kuwukuthi udinga sikusize belushaya ucingo usho ukuthi mina sitetelegu ngisendaweni yokuthi ngifisa ungilekelele ungakayi nje emaholidini bese sibona ukuthi kungenzeka kanjani ukuze ukwazi ukugcina usizakele namhlanje sikwenzile kumuzi noma engaxolisanga ngesimo sokuthi befuna ukwenzela mina ngathi mina ungangenzeli mina ngoba mina ekhaya kithi ngiyaxolisa sikwenzile-ke kubo namhlanje bafike esiphethweni esihle futhi isiphetho sisengakwenza futhi nakuwe mina siteteleka intokazi yakandlovu sengisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo